ukuthi kuyafiseka khona kodwa nalapha kumgqumeni kancanyana Uke wavela kwibhofu. ngeke ngavela kodwa kade ngivela makuthi kuvalwe izikole ngaleso sikhathi ithuba kade ngatholi kahle ngoba kade lokho eqhuqhumezelile ubaba ukuthi into ebalekile isikole. Hawu, hamba Mbeje. Wembeje mana uculile wasukhipha iCD yakho. I think bekunyaka ophelile. Ya konke nje engikwenze ukade 2024 ngikhiphe kabili ngonyaka ophelile. Ukhiphe kabili? Ngikhiphe kabili ngaqala ngeEP. Mhlambe azi noma mhlambe ukubeke mhlambe ukuzwe ngasemakhona ingoma eyinengoma ezithi ngasokela ubala nje. Yeah, ngiyaqala ngaze ingoma nje ibezi zibe 3. Wawusokela ubala nje. February. Hayi kwakuyinkulumo nje. Hayi. Enye ingoma yazi thothi kifi ngoba ikahle lengoma ngafe ngayiculela sikhona studio sabhutu Thamo wasibeka ngapha bana. Basikhona ngayiculela ukuthi ngasokela ubala. Hayi wangilandela ngocingo wathi hayi mkhale ingoma sikhi. Was waited. Longabaza lokho kodwa wathi ngoba engitshela ngakusasa ukuthi ngifuna hlane kusasa studio sokuphoqa ukuthi kuyokwenziwa le ngoma nakhona safike sakwenza kwalula laba kanjalo hayi ukuthi mhlambe ngangibhalile njani kodwa yaba nomqondo nje oseceleni ongazicaca mana wemfethu ngeke ngizwe kuthiwa abaculi yabo yeah yenze umuntu abhale ngayo inkinga emehlweni ngenzeka nawe ukuthi phela kodwa phela kunankinga uma ukuthi awuyisholo. Okay, Umbeje siyambona uMbeje inkundleni ngoba ngisho ukuthi babili bathathu mhlawumbe umuntu ongathi akamazi uMbeje uyayitaphunela nje kubantu. Nakho ngizongayitaphune ngisuke ngimbo suke kuzekile. Kahle bonke labantu nje wena ovela babhaze basuke bekuthintile. Ngangokuthi mhlambe uyabona akekho umuntu ukuthi engeke ngamlandelela abanye abantu bangilandelile ngani mangiphendula lokho bese kubukeka ngenye indlela. Sebeyabona nabo ukuthi nayi indlela ihambayo. Okay akaze kwehlela ukuthi mhlawumbe ebhane nomuntu bese egcine kufuna emandleni. Bakwenza abanye ukuthi bona ukuthi benzo ungawazi nje umhlaba nanokuhlonipha abanye abantu. Empeleni engaba abakwenzi engabe bayabona. Kodwa bayakwenza befuna ukubusa emandleni. So igama lakho Mbeje madoda. Wembeje uyazi ukuthi khona lo mbuzo uyayibuzwa abantu ukuthi hayi buka kanti mase ngibona uhlonipha kanjeni nabe ngazuhlonipha yahlangana. Hayi ngiyahlonipha impela ukuthi ngisukela abantu mase ngisukelekile lutho Mbeje mina ngazi ukuthi wena uyayitanasela nje emhlabeni. Hayi shaya kwasani iCD yamagame asekhaya ngiphela kanje ngampela mami uphi kodwa kufana noma ngathi wakuzobeka isiso hayi again hayi laba bancane. Kulungile Mbeje ngifuna mfowethu ukubuyela kulento kaSweet Cabasha. Yeah. uSweet nihlangana kanjani noSweet kuze kufike nje kuleli ukuthi umethe wena umethe igama futhi engakuveza oSweet abantu ababukela kithi angazi ukuthi uphume nini esikoleni kodwa ngicabanga ukuthi naye emva kweminyaka ethile kade buka kimi mhlambe efisa ukuthi afane nawe efane naloya muntu dala kunoSweet Mbeje akenzeka ukuthatha umuntu noma ungamncayo yabo ukuthi njani ngicancishe ngaba yi2000 ngizwe ukuthi esikoleni awumazi uphume nini sikenzeka ukuthi ngiphume ekuqala umdala. Okay sengiyayiqonda abantu ababukeleki bafisa ukusondela eduze kwethu kwasho ukuthi bafika ngendlela ongesiyo. Ngoba right ethi ngifuna nje ukuwe ngishuthe nawe noma ngikline lapho hlala khona sazophila ngendlela eright aklinele manje bafika ngendlela ongesiyo. Mana umetha kanjani ke leli gama lika Sweet? Cha ukuthi umbuze ngawubuze elokhu edlova nje ngabuza ukuthi uyabuzwa ubumnandi mayedla iSweet. Ngisakhiyo kunjani ngani Sweet Mbeje la uyambona ukuthi lenikhulume nithi akufanele umuntu ubeyini manibuke yethu ufaka nami uke wathi ufana nawe ngingambona ethi ufana nawe impela kwahleni angazi ukuthi uthini umuntu ngavuma ukufaniswa nento enje into enje kodwa ke kulungile uSweet kodwa kulungile ke mana ke Mbeje angifuni mfowethu ungayifaki leyo ukuthi
ninjalo ungalisabi unjalo isweet. Ngiyakubona kodwa likubiza emanqindini. Hayi usuke ehlanyisa utshwala. Uyaphuza. Uzaba uthinta kakhulu. Hawu. Bathi uthinta Nisuke nilwa nje usuke ephuzile. utshwala. Mayengaphuzile sahlangana kumbuso wamaciko engaphuzile wandlula nje njalo. Kodwa ngibuka ukuthi lenkabi yafuna sizothatha isithombe. Oh. Eke wathinta utshwala uze khohlwe nami ukuthi ngubani. Ubona impela sengathi nguwabo manje. Hawu uyakukhohlwa utshwala kodwa. Athi ngisezingeni lakhe mayeke waphuza kunaleyo nkinga. Mhm. Unayo yini makoti? Ngami nawo makoti mhlambe kusekude ukuthi kufinyelele lapho kodwa kuzokwenzeka ekugcineni kodwa ukhona wesifazane. Ngeke ngisho kanjalo. Kodwa hayi ezomakoti Noma bakhona. ezomakoti zithanda ukujula ngoba mawukuthi abantu sebeyakwazi ngoba isikhathi esiningi ungathandana nomuntu kwenzeke konke okwenzekayo mase ukuthi senginesinqumo sami ukuthi sengiyakhula impela sengiyindoda ngisuke ngiyothatha umuntu le kube ngathi lo omunye umuntu kade ngimxhaphaza. Oh. Kanti kade ngingakafiki Ungakafiki esimeni. ukuthi ngingafuni ukufika la.